Uyazi enye into ngoBhaka, uBhaka ayikho inyanga yake yaphuma kulezi nyanga ezihlezi siyibona la kwa-TikTok. Yathi yama imelane nayo ngeke uhlulwe uBhaka. Instead ngalesikhathi zogwajole zayihlangene zonke ku life. Yabona kumuntu abantu abahlala behlangane ngayo. Shuthi unzima lowo muntu loyo bayamsaba. Mina enye into uBhaka, uBhaka ekhuluma emlingo. Lokho sengaze ngakunothisa ngaye. And unomlando kakhulu okusiza abantu lento eyilonda ngazi nani noma nezinto zoshukela izinto ezikanjalo ezimbiza lezi lapha abantu. Ngomhla ka-5 lo esiphuma kuwona ka-October kade ne-event lapha elentozaneni lapha kwakhe. Angaze ngibone ngisho isithombe esisodwa ekhuluma ngabantu abakuma-high profiles abanye babo ngokwahlukahlukana kwabo ukuthi yena usiza abantu abasolweni so ukuthi wenzani. Lezi nyanga lezi zala kwathi indlela ezibreaka ngayo ileyo nto leyo umuntu leyo nto ke ngimhloniphele yona ukuthi yena akakwazi ukuveza umuntu ngoba uzonqoba, uthi ubiza kanti uthi uzonqoba ingqinamba emsebenzini, bese futhi ebujike eveza uBhaka noma ebonakale kaBhaka lo muntu lo akasenaso isithunzi. uBhaka uyamhlonipha omunye umuntu kakhulu, kodwa kumele ukuthi ayenze ayi funa kathi kwehlisa isitrobho kancane kulezi nyanga lezi ziyamsaba zonke lezi nyanga uhlezi uyibona la ayikho naneyodwa yake yaphumela ubala ngoBhaka ukuthi yona ngeke ihlule ukuthi eke yazama uMkhwanazi. Kunamhlanje uMkhwanazi ulele phansi mba hamba phansi ngesisu njengenyoka. Eke yazama nje yathona iphumela obala ngeke imelane ngeke lento zale ihlule uBhaka. uBhaka and uBhaka akakhulumi ngokulapha abantu. Uma ulalela into zakhe akakutsheli aka-advertise ukuthi wenzani yena, woza ngizokwenza ukuthi nani nani ngizokunika into yokuphila nani nani, noma ngingazi kahle kodwa balentozana khona ngeke ngizwe ngathi thiwa nayo iphethe lento yokuphila le yabantu. uBhaka ukutshela i-reality ukuthi lokhu kuzokwenzakala kanje, ayikho into engasuke yenzakala ngalolu hlobo lolu. Kuthiwa ngazi kwenye event laphana kuyuphi lapha embusweni wamaciko kuthiwa yazi imkhotha phansi njengoshukela laphana, zimkhonzile futhi ezinye zimthanda zibe zimphika ngapha yonke nto, kodwa ayikho inyanga mina engiyaziyo kuyaphumela ubala yathi yona imelele noma ingamelana noBhaka lutho, bonke ubashonisa phansi angazi kanjani. Ngisho uKhehlelezi lo wayescam abantu ngegubhu wafa kumsila phansi, ayikho into ongakaka ngayithinta ephathele noBhaka phakathi. Yileyo nto leyo and into abashaya ngayo ubabudokotela ngoba nithi unesikole naye. Ngiyakuvumela lokho kusho unesikole babudokotela kakhulu, but angimazi kulapheni abantu. Ngihlezi ngizwa abantu bekhala bethemba amahla akhe la enkundleni zokuxhumana. uBhaka ubashaya lezi nyanga lezi unesikole, uhlakaniphile uBhaka, uclever. Kufanele kodwa ke kunomlando lapha ngangezwe kuthiwa wake wakwaba nefro uKelly Khumalo, kwakuyifro yakhe leyana nani nani. Ngeke kuthanda noKelly Khumalo nje. Safana lezi nyanga lezi eziphupha la kuTikTok ephupha emini kabha. Ngeke ngeke lapho ke hayi ngeke lapho. Ngeke so usmart kakhulu ulayithile. And entweni yakhe into esengaze ngayibona awumelani naye, wenza sure ukuthi kugcina yena. Kuphela kubanye nje bakhuluma bebhibhidle with no actions.